Yeah, sithando sami. Sanibona. Yeah, into enginayo namhlanje engifisa ukuyibuza ukuthi khona ni mhlambe into ababekutshene ngayo ukuthi about umshado. Mosofika ngaphandle emshadweni ayiprove ukuthi wow, ngempela ikhona. Just one thing. Another question, khona into mhlambe ababethe noma ungayazi about umshado that oyifunde phakathi emshadweni ongazange ungazi utshena umuntu ngayo wasophakathi wow kanti kunje. Just one thing. Okay. One thing awutshenwe ngayo wafika wayiprove ngempela ukuthi ikhona. One thing that you didn't know waphinde wayithola phakathi ukuthi wow kunje kanti. Okay, into yokuqala ebabengitshele yona before ngishade ukuthi amadoda they are babies and Okay. I've witnessed that.